Asikhulume podcast. It's Wednesday namuhla. A beautiful Wednesday. I was expecting my brother from 12 o'clock. Manje eish. Yonke into inesikhathi sakhona. Yeah, mfowethu beka busy. Mfowethu beka busy. My brother, kunjani phela? No, ngiphilile, ngiphilile, my brother. As you say nje, bekubhizi. I'm sorry, man, for the delay. No, but no. Yeah, we are here. No, bengisathi ngiyolala nyala because yabona lesinye isikhathi mase kubuyela kakhulu, like ngane yabona njengoba ngitshele mina before sicala kushutha ukuthi ngivuka ekuseni ngiyoshutha e-town every day nyala, yabo. So uma ngikhuluma nawe from last week uthi ubeka le langa namuhla, ngithi sizoshutha namuhla. Sengithi ish, 12 o'clock lo out 2, ah, 2 sengi 4 4 7, ah, ngeke samthola vele. So ngathi, ah, no, kahle ngibe patient vele, bengithi ngiyolala vele, umthola ngishaya emabhijana ukuthi ah, ngiyogidla vele manje ngoba I'm used to disappointment. I'm used to disappointment, but finally you are here. No, don't worry, my brother. I know, sorry about the delay. Disappointment yathi ihlala ikhona, but i-man of God kufuneke isigcine sithembiso, yabo. Ya, kona kufuna isigcine isithembiso noma isikhathi singagcineki lesinye isikhathi. Mara isithembiso kufuna usigcine empilweni. Kunjalo. Yeah, tuba babukeli abangakwati ba ngihleli nabani namuhla? Namuhla mfowethu, uhleli noSifiso Bhekithemba Phiri Filiken. Amagama lawa. Ziyaduza. You can call me with any, mfowethu. Yeah, sekudependa nje ukuthi Sikuphi? Sikuphi, yabona, because now uhamba different areas, bantu babita nga those names labakwati ngawo, yabo. Njengamkhulele ePienaar, Likazi and so forth. Yeah. No, oh, no, ngiyakuvisisa, mfowethu. Yes. Ngibone nini? It was last month mos ngibona on Facebook. Ngibone last month, if I'm not, ngicela ukutexta last month, ne? Is it last month? Yeah, last Yeah, month. last month because, because ngibona ukuthi, hayi man, man of God. Oh, okay. Uma ngithi ngiyabuka khona lana, ngibona ngathi benihamba ithole ngase complex nowalka nje. Yeah, that was a peaceful march. Yeah, so ngathi, hayi man. Okay, what was happening that day? That day, my brother, we organized a peaceful march as ATM 7th and concerned community members. Sifuna ba reinstate our traffic lights. Njengoba namuhla it's International Traffic Lights Day. It's unfortunately ukuthi still up until today ma traffic lights akanyamazane has not yet been reinstated ekubeni bewakhona just after upgrading emgwaqo, abese angasabuyi. Yeah, besimasha, mfowethu, peacefully siyohanda over Memorandum. I-memorandum. Nahamba Yes. njani? No, i-memorandum sayisubmitha successfully. I-municipality yasidelegate-ela MMC Mkhatshwa ukuthi kube nguye lo receiver i-memorandum. And then sayibona i-reinstatement iphumile ku-IDP, bayi-allocate lena 3 million kuthi ku this current financial year batowa reinstate. But the sad part is that phumile SDB, which is the service delivery and budget implementation plan, ayisekho i-project yema traffic lights, meaning ukuthi not anytime soon sizoba nema traffic light. Yeah, that's bad. Yeah, that's really bad. You can ask many people, Mr. Mkhatshwa. I'm one of bantu engamfaka lapha kwisihlalo likaVusi. Is it? Yeah, I was one of them. We're nine of us. I was one person owacala mlilo khathi sicala kumisa ikanyamazane. If you really remember ukuthi there was a strike for 7 days la kanyamazane. No, I recall. Yeah. I was one of the person who wacala mlilo. First, go and ask many people laba la icela kwakho abadelete. Laba na. Kusuka kwami kuye ngisuswe ukuthi le agenda le besithi siyayiphusha. It was a different one after sesimfakile lapha. Our mission besingafaki yena, by the way. Yeah, because you know if usuphakathi kwe-system, you can't fight the system. True. You understand? Mm. So we wanted to put someone, and that someone, eish, bekanema-problems amaningi financial, yabo. So we wouldn't trust that person. So that's the reason we say, no, asikufake kwanyana. We need to ubambe until siphushe le agenda. You understand? Eish, kanti eish, sene mistake. Oh, benithi nimfaka nyathi. No, besimfaka for the a time certain being. because we're running out of time. Okay. Yeah, we're running out of time. You understand? Yes. So that's the problem kwagcina ngena. Manje now the guy is heading for the third term. Yeah, that's the reason you never see me wearing any t-shirt, political t-shirt and everything like that. Like, Yes, yeah. yes. He's running for a third term. I heard that, and the sort of bangibita basendoda manje ngithi, ah no, I'm tired of talking, guys. Of Tindoda kaNyamazane. You can check my page, everything you can tell ukuthi no, Tindoda kaNyamazane ngizamile kaningi ukuthi ngiyathukumela, but bakunyathele, you understand? No, true, my So brother. ngiyamangala uma uthi wena benimasha nimasha. I know, hayi ama-march, eish. No, ngubonile kakhulu. I also follow your page ku Facebook, Ema Game Changers. Yeah. I've seen ukuthi you are trying, my brother. It's just that ukuthi i-support sometimes, especially for those people labakusurroundile. Angathi why man singasupportani, especially nasenta tinto leti positive njengawe, you try by all means ukuthi u bring about a change within our community. So we'll never know, my brother, ukuthi ngikuphi la sitogcina siyibona khona ukuthi sibe bantu kufanele sisupportane, especially thina lesi hlala amongst i-community leyi-one, yabo, Yeah, kaNyamazane. so that sitokhona kuletha lishintsho within our communities. Yeah. But ke nevertheless, what can we say, my brother? Ah, nothing, my brother. That's how it is. We just pray. Yeah, so my brother, siphuma kulo politiki, but sikhule siphiliswa ngiyipolitiki, bantu bapolitiki amakusini. Tell me more about yourself. Who are you? As you sothi kubikile ukuthi ngubani, ngubani, ukhula kuphi, everything nje before you're the man of God. No, true, my brother. No. Yeah, igama sengitishilo, ngaphinze nje kulaba maybe bangena manje. Igama ngesifiso Bekithemba Phiri, khulele. By the way, sorry ukuvala, boPhiri nabonyoni tihlobo phela. Is it? Nabobhanda kanye. Yo, my brother from another Mawiyati, one Yeah, way. yeah, shout out. From British. Yeah. Straight. So yeah, ngikhulele Pienaar Likazi, ne. Kusho ukuthi I started my grade 1 Spy, vele ngikhulele Spy. Then secondary school kaNyamazane, Stindile. So ngasho ukuthi half of Ngiyende my ngiyende team- benimoshe isitindini ngoba nisuke ePienaar into omoshe kaNyamazane. No, Stindile sisikhuphule kakhulu because we are the ones lesisende ukuthi Stindile at least inema results akhona phakame, uyabona, sithole ama exemption and so forth nje. As we speak, on Saturday Stindile besine Edu Fest lapha e Civic Center. This past Saturday. Yes, this past Oh, Saturday okay. I was invited ukuthi ngizoba i-guest speaker lapha because I'm a regional coordinator yaka EduNova, so we have placed ama information technology enabler, so we're bringing about change within our community. Yeah, So shout yeah, out to that. let's look positive kuphela, my brother. Yeah, shout out to that. Yeah. No, thank you. Ukhula ngakuwe Spy? Espy ngikhula ngalabo umphakathi, so bosomcuba, yeah, letindzawo leto, Ne. if you know that place. Eish. So yeah. Yeah, yathi I never thought ukuthi ngingahleli ngelanga ngihlale ePienaar isikhathi eside. Ngagcina impilo yangifaka ePienaar, ngathola sengihlala ePienaar nami 2 years back. Is it? Yeah, almost a year ngihlala ePienaar because of problems, but I never thought, yabona umlomo nayo ngale indlela. Bengihlala ukuthi mina ngeke ngihlale ePienaar, but ngihlale ePienaar. Yeah, Yeah. but Spy Jozi Castle sharp mfowethu. Yeah, no, i-sharp uma unawo i-sharp for lona, yabona. True, Yeah, true. naselikazi kunjalo, yangana. Same as Yeah, here. naselikazi kunjalo. So uma u-sharp for lona, utoba sharp for wena. Uma ungasi sharp for angeke ibe sharp for wena. So kuya Kunjalo, ngakuthi kunjalo. umuntu onjani. Yes. Mina I thought you will coming wearing a SDP, was in SD, Service Delivery Party, ngoba uthi wase-spy. No, my brother. Hey, politic. Politic money, it's something else. Yeah, But it is. what can we say? Because according to the scripture lengisifundzako, ngithi nasengisi-interpret ngiyabona ukuthi even Jesus Christ was a politician himself. Ne. Because nangithi ngiyabuka injongo yakhe, nangifundza le story in the Bible, bekade kutokhulula abantu. Kahle kahle. And then nangi-check kahle kahle the definition of a politician, ukuthi ukhulule abantu. But unfortunately, because bantu ba-hide under the name politician, can yet they are hyenas, yabo. So that is why bona basakhulula bantu, instead batikhulula bona or Bacinzetela abantu. Bacinzetela labantu, uyabona. Kanti kahle kahle politician kufanele afele or alwele struggle sokuthi bantu ba-liberated, you see. So that is why ngithi Jesu Christ was a politician, because bekalwa nale government system le emafarisi le beyicinzetela abantu, uyabona. So it's just that ukuthi nyalo sesipolitika in this time, because ikhathi tiyashintsha, yabona. Tindlela tokupolitika angeke kufane nata back in the olden days. So you cannot compare ipolitiki yanyalo nale yabo Steve Biko, you see. Eish. Yeah, hey, ukhuluma nge-legend. Yes, true, ukhuluma my nge-legend. brother. So ekhaya ukhula nabo bani? No, ekhaya Ukhula ngikhuliswe ku-background. Ugogo wami, bo-uncle bami, my siblings, abo auntie. Ukhula kulo family nje? Yeah, i-family lengathi i-vast, and then also with my mom and my siblings, layilikazi nasengilayilikazi nje, senginamama nema-siblings yebo, bo-sister. Yeah. So ukhula kanjani? Ukhula uhamba lisondo, ukhula uphahla? Because most of the time mangi-interview abantu abaningi, abanye babuya khona ekuphahleni njalo, basaphahla basakufuni, bathi hayi hayi, badimoni lawa, sengihamba le ndlela le, yeah. No, my brother, ngingasho ukuthi kuhlangahlangene, yebo. Ngoba kuphahla ngiyakhumbula at an early age ukuthi ya khona lapho siphahla khona, sishise timpepho laphana, yabona. But ke my granny walichuza lisondo lekuyi-TACC, nalifika livi naye lita kutombita ukuthi hey, buya nawe utocala usebentele lisindziso lomphefumulo wakho. And then say, fortunately enough, ngoba besisasebancane nathi, that's when we baptize ngaleso sikhathi leso. But after sikhashana kukhula nami ngangasayi esontweni, uyabona, kwaba ngilokhu ukuthi hhayi, nami sengikhulile, angiye esontweni. But yeah, ngasho ukuthi esontweni kona ngikhulele khona, and also phahla, yeah, ngikwendile okanye ngikubonile. Not to say ukuthi ngikwendile, ngikubonile, even though nginga-understand to that level yokuthi mina ngingaphahla ngiphahlele somebody else. Oh, Yes. okay. Oh, wena azange, oh, nedi wakubona, but azange ukuthi wena uya take over lento leyo. Yeah, ngizange ngaku-embrace into that level yokuthi ngathola i-deep understanding, njengoba ngisho ngithi granny wami kahle kahle waba attached kuphi? To the Christ, uyabona. Yeah, waba attached to the word kahle kahle. That is why bekasithatha simikise esontweni nethi ngoba besisasebancane, uyabona, ngaleso sikhathi. But naye bekahlanganisa, ngoba uyazi ukuthi sometimes impilo ikuthathikise le, ikuthathikise ngala, uyabona. So yeah, that was it. Yeah, no, siya forward, phinde sibuye backward, njalo njalo. Ayikho So inkinga. Umfounder njani wena Christ, wena yourself, kasi gogo ukukhombile indlela usihamba, so mara wena bowungekho kuleyo ndlela leyo, because nawe bosa ifuna nako konke masowukhulile, yabo. Sewena sewubuya njani back ukuthi eish, nayi indlela kufuna ngibuyele kuyo le? Yo. Because ngivile amagama nabo 40 amagama lonawo, bese unemlando nje thize, so ushiya njani Yo. lo mlando lo, senyalo sengingena kulo, because hey, imatima. Yeah, my brother, njengoba ushilo ukuthi kumatima. Yeah, imatima. No, kimi bekungasilula, mfowethu. To be honest with you, bekungasilula ukuthi ngimthole Christ, because I recall ngisasebenza lapha Manganese Metal Company, labanye bathi kuse Delta. Ngikhumbula kuna one of my supervisor, ngikhuluma ngidzelela Jesu ngokungam understand ngaleso sikhathi leso. That man became so frustrated in a way ukuthi bengathi ukuthi ungithanda kakhulu, but lelo langa akazange wangibeketela okanye wangi-understand ngokunga-understandi kwami. So akuzange kwabalula kahle kahle ukuthi ngimthole Christ. Kusho ukuthi kwamele or kwakumele ukuthi ngingene etinkingeni leti deep, where I almost lost ifamily yami, because yeah, ngishadile customary. Ngihlala nemndeni njengoba ushito ukuthi ubonile ipost laphana last month ku Facebook. So yeah, I was in a verge of losing my family ngaleso sikhathi leso, and also I lost eventually lost umsebenzi. I almost lost my mind. Even lost my life. Nangithola Kristu, so ngimthole kumadima, bra wami. That is why nje nase ngicabanga njengoba ungibuta le question ukuthi kahle kahle mina ngimthole njani Christ, because ngalesikhathi ngibaptize bengisasemncane, so bengingati anything, bengingakaboni anything. And but before ngimthola nakhona cale ngaya le nale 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 nale, ngashayisa. Yabo, ngaze ngayokujika nabo Swatini, ngibona tinkinga tingihlasele, njengoba ngisho ukuthi I almost lost everything, yabo. But ke fortunately enough umndeni wami ngakhona ukuthi ngiwuretain, ngoba uNkulunkulu kusho ukuthi bekangidzinga ukuthi ngibe nawo lo mndeni wami. So ngingasho ukuthi Christ ngimthole through iphupho okanye dreams ne-vision. Yeah. Asicala kuba interesting. Okay, what was happening on the dream? Lapho sekuphele konke phela, sekuphele konke, sunguwe. Yeah, in fact wena mfethu, ngingasho ukuthi ngaxoshwa emsebenzini ngendlela le ingavisiseki because I didn't do anything up until today. Maphepha nje ahleli lapha. So ngabe senami sengiyahlala phasi, ngiyatibuta, ngenza i-introspection ukuthi what's happening in my life, because it seems like I'm losing everything. Because la bengisebenza khona bengide even a single warning, but ngavele ngathola i-dismissal, ne-dismissal nje lengavisiseki kahle. Yebo? I-dismissal yokuthi i-supervisor yami ingibhalele 2 hours ku-time book. And then mina nangibuya ngibona i-time book, because I was off that week. Angibhalela lo 2 hours. Nangibuya ngithola ngina 2 hours ku-time book. Then nawusebenza 2 hours extra, bakucompensate ngokuthi bakuthengele ukudla ecanteen. Bese i-foreman yami i-checka i-biometric, thola ukuthi ngisebenze only 1 hour. Eish. Babese bangicharge nge-gross dishonest ukuthi ngikhulume manga. Ngathi, but mina didn't write anything on the book. And bengingekho, and I don't even recall ukuthi ngisebenze ngaphi, because bengisebenza from early in the morning. Kusho ukuthi ngasebenza 13 hours, so I don't recall. So bangicharge njalo. So coming back to your question, njengoba ungibude ukuthi what happened on the dream. Hey, leli phupho, it's so strange, my brother. Kusho ukuthi bese ngisukile nala Elias, because nangiluza lo msebenzi ne, umndeni wami bosewusukile nalapha endlini. Umndeni wakho usho umama wakho nebantwana? Yeah. Okay. Mama bami nebantwana bese basukile lapha endlini, went back to kaBhokweni. Babuyele ekhaya. Babuyele ekhaya. And she was pregnant by that time. Yebo? And then lapha endlini sengiva ngathi kuyapoka, sengingasakhoni kulala. Then I had to go back to kagogo. Ngashiya indlu njengoba injalo iyodwa, ngida to check, ngigadisana nomunye umfana wami, ngicheckela ukuthi ku right yini endlini. It happened one night. Bengiba nawo ama dreams lamaningi. But it happened one night ngaba na that strange. Le ngisho ukuthi ngiyo kahle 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 le yangikhomba ukuthi I know this is a calling. But nami angizange ngayibona eventually ne. After consultation le nale nale, eventually ngalithola liqiniso. So ngiphupha lapha kagogo, ngibona Lepinari. Ya, lepinari. Ngibona leli khaya liyaplestelwa vele, kunabomeselane labaningi, nabo Daka boy and so forth, kubhizi vele, kuyasetshenwa, yabo. And then mina ngiqhamuka emsebenzini la bangixoshe khona eDelta, yabo. Ngiqhamuka emsebenzini, ngibona la endlini kunalomakwakami. Awuna ngifike ngambuta ngithi manje labantu abasebenza lana ngibobani laba, babuya kuphi, bacashwe ngubani, ngoba mina angathi muntu, yabo. Uthi hawu, mina ngithi bacashwe nguwe mos. Ngithi mina hawu, I don't know anything. Uthi but kunalomunye mkhulu lapha ekamereni lakho. Ulele. Ngithi ha? Uthi ya, ngithi okay, athi ngimbona lo mkhulu. Fika lapha nethi ngithi ngiyavula, eh lo mkhulu uphambana nami ngeshort. Angikhulumise bo. But nangibona lo mkhulu ngasmile yabo. Ngatshela yena ngathi hayi no, now I know ukuthi ngibani lo yenda this project. Yabona? Ngabe sengithatha ifoni ngiyafona, nangifona ngifonela lo mnye Magrace. Angimboni kahle lo magogo ne, but ngiyambona yena sicu sakhe, angimati but yabo, but ufana nalomnye gogo wami lobekali-twin na gogo wami lotala makwami, yabo, because bogogo wami bebama-twin labatala makwami, yabo, but non-identical twins. Yebo, yes. So nangimfonela lo magogo ngithi ya, ngiyati sengiyati ukuthi nguwe loyenda la. Uthi no, ya, ngimi. Ungithole kani? Ngithi hayi, ngibonile. Uyahlekelela naye and then uthi hayi, I still want to do more, ndoda, nema-paint, ngifake nemithangala and so forth. Ngithi wow, that's great, siyabonga kakhulu, yabo. And then ngavuka ku-that dream. So confused, hlangahlangene. Hlangahlangene, angiyazi i-dream ichaza kuthini, but i-dream ihleli la kimi, yabo. But I just give you a brief or summary about the dream. Nalokunye lokukhona lapho kuleli phupho, yabo, but lokhu is the summary of it all. Consulta abanye, bangithatha bangiyisa kalati kwetangoma, ngishona lena le, ngi-confused. Remember, ngiceda kulahlekela umsebenzi, umndeni wami uhambile, ungilahlekele vele ngingasho for the meantime. Nebangani labanye ngibona ngathi abasangi-entertain, bantu basemsebentini. Like ngiyatibuta ukuthi hawu, what's happening with my life, yabona? Suicidal thoughts sekakhona. Izinto esikhathi ngiyacabanga kudrayiva, fake lokho emoto ebridge vele, like Kuningi. I almost lost it wena bra wami, yabo. Then ngihambe naleli phupho lelo, nangihamba leli phupho lelo, some of the sangomas lengaya kubo, ngikhashwa abangani and so forth, because sengiyacoca nganami, sengilahlekile, ngifuna direction. Abanye bangitshela ukuthi hayi wena, one day uyoba leli phupho lakho lisho ukuthi utoba ya sangoma. It's what, because angathi na anyone like ekhaya lo sangoma and so forth. Engidideke kakhulu. Fortunately enough, ngi-attend one of the community meeting whereby bekusho i-transformer khona around the Pienaar, yabo. Hayi, ngiraise i-opinion yami lapha emhlanganweni, yebo. Kusho ukuthi angive lomunye babe lo pastor within my church, yebo. Nakangiva angi-approach that time, eve ukuthi ngithi ngikhona, ngihlala lapha kagogo, ngoba bekumele ngithi introduce ngalapha kule community, but it was dark ukuthi siyabonana mara sibonani kahle nami. Abantu labaningi bagcine kudzala, yabo. Ngibuyiswe tinkinga. Then athi oh, afike the following day ekuseni lo time lengithi ngiyapastor lekamagogo. Uthi ngikuvile lapha emhlanganweni. Uyabhala. Ya, ngangikuva lapha emhlanganweni, ngeva ukuthi hayi musi laphana kunesipho semzalwane laphana lokhuluma lapha ngaphakathi. Eyi, nakafika uyabona esesiyacoca, siyacoca vele, nami ngiyamati, ungikhulisile back in the day. Sicoce sifike to that level yokuthi ngigcine ngim-explainela the dream. Eyi, angi-interpretele naye, ngibulela, ngibuyisa, athi hayi baba, ufuna ukuya esontweni. Kude lokunye konke lelo kwentekayo empilweni yakho. Nelson. Kahle kahle it's a calling. So le dream le, it's a testimony ukuthi kwakhiwa wena. Le ndlu loyibona iplestelwa la, kahle kahle nguwe nyalo losoplestelwakho, akusingile ndlu lele physical, yabo. But because uNkulunkulu utosikhomba ngetinto leti physical, because thina we can only see the illusion, then we need to translate it, siyilethe into a spiritual form so that sizokhona ku-understanda leyo kukamoya, yabo. So that's when I thought ukuthi oh, let me give isondo a church, because I was baptized ku the very same church. That's where I started going to church, ukuthi nyalo sengifuna kuyova kahle kahle ukuthi kwentekalani lapha esontweni, ngoba mina bengithi Jesu It's just a Bible story lezama kuletha iharmony emhlabeni, akunalisindiso lomphefumulo, yabo. From there wena, my brother, nabangifundzisa ngiyalalela, ngibuta ama-questions, vele sengifuna ku-understanda. Yeah, that's where the journey started. The journey started up until today, njengoba ngili-servant nalo likaNkulunkulu, so I'm still learning. So yini igama lelisonto? I-12 Apostle Church in Christ. Yini basindiswa? Ah, ngeke ngithi le basindiswa, but sisebentela kusinza kwemphefumulo because basindiswa kuyahluka. So it's a Christianity church kahle kahle, lengingakusho ukuthi inkonzo yebapostoli bayibita njalo ukuthi inkonzo yebapostoli, yabo. Si khonza according to the apostles la bebakhona ngesikhathi saYesu Kristu, ngoba namanje soloku bakhona, yabo, because leli live ngani liya spread, yabo. It's just like the information lesisolo siba nayo ngaboShaka Zulu, yabo. Thina besingekho by the time yaboShaka, but lelo solo siya relate ekuShaka ukuthi bekwentekani and we'll also pass it to our next generation. So yeah, that's how it goes. What can you say wena mabathi about Jesus, ukuthi umuntu omnyama kumbe umuntu omnyama? To be honest with you, my brother, I don't want to contradict myself or you or any viewers, yabona. Into lengingayisho nje about Jesus Christ, ngibuka mina lemisebenzi lebekayenda, yabo, in his teaching, because mina what I believe okanye lenkonzo lengikuyo, sithi there's only one God and one human race, yabo. Lokho kubumnyama, kobumhlophe, ah, lokho is just i-natural selection, uyabona. Yeah, i-natural selection. That is why kwenteka nje within, but uNkulunkulu udale umuntu ngomfanekiso wakhe. So akakadali umuntu ngemifanekiso yalabanye nalabanye nalabanye, uyi-one uNkulunkulu, angithi? So it means ukuthi sonke sindiwe ngomfanekiso wakhe. We may differ in terms of the color of our skin, yabo, due to in geographical spread, uyabona. Umuntu ohlala le kubanza khona angeke afane nami nengihlala la e-Africa, uyabona, kuyashisa. That is why even if you can see sila e-Africa siyadifa nalabahlala le ko-Central, uyabona, ba-dark, ababhithe darker than us because kushisa kakhulu le kubo, uyabo. So I think ukuthi ngiloko. So that is why ngithi I don't want to contradict myself about Jesus being white or being black, yabona. That is why I don't dwell much on that, but ngidwela kule misebenzi lekayilethile. Like which ones? Yesu Kristu iyi-one into lebekayitele kutakutombula uNkulunkulu, yabo, tukebantu, because sibantu okanye nami ngiyadikhumbula back in the day, uNkulunkulu, ah, bekimdima nje njenga something but in higher being, not someone lengingathi I can have a personal relationship with him. So Yesu Kristu bekafundzisa ama-disciples akhe nabuti ukuthi kahle kahle ukuphi lo Nkulunkulu lokhuluma ngayo. Athi, "Madoda, kani isikhathi esingaka solo nginani, so la ningakangazi na?" Uyabona? Ngoba uBaba ukimi, nami ngikuye, meaning uNkulunkulu uba ngaphakathi kwemuntu lekamvumele ukuthi uNkulunkulu amsebenzise, because i-will of God siyithola ku-script, and once you understand the will of God, naso ucale kwenta intando kaNkulunkulu, ungaphi utombona uNkulunkulu and you will start having a personal relationship with God. So by the way, usho ukuthi if besingekho le script, uNkulunkulu bengesmart? Bestomati. How mawuqabanga? Bestomati uNkulunkulu because Khumbula ukuthi the script is just a written word. Angithi? Yeah. But the word it's spoken njengoba nyalo sikhuluma, so yebo. So vele nebapostoli bebayihambisa njalo baphambilini. BoSimon bebahamba, that is why they went to ma multitude, bahambe bayoyena njani, bayopreacha the word of God, bantu bashintshe, because bantu bebabulalana bangadi ukuthi phela nangibulala umuntu, angikabulali lo muntu, nethi ngimkhiphe kule nyama lakayimbethe. Lo mphefumulo walo muntu will haunt you usakhona. Uyabona? Yeah. So kahle kahle umuntu nakasengakamconzi uNkulunkulu uyafana nesilwane. That is why ubona abantu babulalana like animals. Umuntu ambulale umuntu even for no real reason. Ambulalele le 5000 rand, imagine. Yebo, so scripture sesikhona nje ukuthi sisifunze, but livi lihamba lifundzisa abantu belisolo likhona ngoba umuntu bekakhona and umuntu wafundziswa. Uyabo? Yeah. Ngalelivi. Yeah. That is why uNkulunkulu wasithanza, wasithumelela yini, indodana yakhe, ukuba into simbulela ngaye le yathola indzawo kuphi, enyameni yaYesu Kristu. Enyameni yaYesu, because even yena Jesu bekaphila njengami nawe before naye athola lelivi, because naye he was testified. Khumbula ngani, naye he was baptized by uJohn emfuleni waseJordan, angithi? That's why naye Johan wafakaza ngaye ukuthi ukhona lomkhulu kunami lotako. But naye bekangamadi ukuthi ngibani, yabo. But wathi nakabhabhatisa laphana, wabona kuvuleka amazulu, kwehla spirit lesime kwelijuba sehlela kule ndodana. Ngilapho yathola khona indawo. Kahle kahle nakukhulunywa ngendodana kaNkulunkulu, kukhuluma ngalomoya lo unguChrist. That is why as Christianity, ngilapho kwaqala khona iChristianity. That is why as Christianity sithi sine Trinity, yebo, the Father, the Son and the Holy Spirit. I-Holy Spirit sayishiywa nayo ngubani? UYesu. Naseyena enanjani a ashiya lenyama, ngoba naye bekumele ayishiye lenyama ukuze kutoba nalesigcwalisekiso salesithembiso sokuthi vele livuko likhona. Jesu kahle kahle bekente kutosigcwalisela ukuthi livuko likhona. Yebo, ngoba wavuka. Up until today singathi nje Jesu ufile, Jesu Christ. Wena, can you say Jesu Christ wafa wangavuki? Mina I can't say anything about scripture because angisadi vele. Yeah, so I'll be lying kwanyalo. So that's the reason lesinye isikhathi ngihlala but ngisengafika ukuthi ngibheke kakhulu kwe scripture, you understand? Why? Before scripture there was life. You understand? Ngifisa ku understand deep about the life before scripture. Khumbula ngithe mina scripture is just a written word. There was a spoken before the written word. So lo bekukhulunywa kushicelo letu scripture, even though kungekho konke lo bekukhulunywa, yabona nyalo lesikhulumako. Asithi there's a right, angeke aze akubhale konke lesi sikhulumako. Yeah, that's Yabo. true. So scripture is just the lo lokukhulunyiwe, yebo. So those are the reference yaletinto lebetenteka to scripture. So bekwenteka ngalendlela le lesi le kusibhalele ngakhona, lesibhalule ngakhona lapha kule scripture. So into lengingayisho ukuthi Christ livuko salibona ngaye and salibona ukuthi likhona, liyenteka, because even Apostle Paul, na ungafunza le story sakhe, Apostle Paul bekangavani nema Christians. Labe bahambisa livi la Yesu, bekababopha okanye bekababulala, but yena washintsha along the way, kwaba nguye lesekagucula abantu labaningi, waba nomsebenzi omningi, waba nokuconza ukuthi oh, vele livuko likhona. Uyabo? Wagucula abantu, kusho ukuthi naye Christ wayithola indzawo ngaphakathi kwakhe, ngoba umphefumulo wena mfowethu longasekho enyama enyameni ulangatelela kuba ayithola indzawo enyameni lephilako. So Christ naye indzawo yakhe isenyameni lephilako. That is why yena wakhona ukuclaima. Nasekafile okanye before afa, athi ekhaya likababa kunani, kunezindlu eziningi, ngoba besekayele njani agucule abantu labaningi sebacalile benenjani, bamfutile uNkulunkulu. Ngoba lapha kuGenesis 1 verse 26 la uNkulunkulu adala umuntu khona, nasekadale yonke indalo yakhe, wathe nasekadala umuntu wathi, masenze abantu ngomfanekiso wethu, basifuze, basikhonze, babuse phezu kwayo yonke indalo esithe sayidala or engithe ngayidala. So meaning thina kufanele sifane naNkulunkulu. Then sifana njani naNkulunkulu? Nge-character. Yebo, umuntu ufuna abe nelithando, umuntu ufuna abe nelicolo, umuntu ufuna abe nokubeketela. Why ngisho njalo? uNkulunkulu uyasibeketelela, sihlale sona each and every day, but uNkulunkulu wena njani? Uyasibeketelela, uyasicolela tuke tono tethu, uyasithanda futhi. Yibona, so uNkulunkulu tuke umuntu umbona ngale character ukuthi lo muntu lo unabo ubuNkulunkulu okanye akanabo ubuNkulunkulu. Ukuqhamuka kwe-Christianity azange create division mawubuka wena towards thina abantu abamnyama? Angeke ngithi create a division. I can put it in a way ukuthi kuletha confusion. Why ngithi kuletha confusion is because of how people interpret maybe the scripture, whether it's the spoken, whether it's the written. So lokho kwenta abantu babe lost, because nanyalo labanye abantu uyakhonza lo muntu, ukanywa enkonzweni, mara nawuthi uyabuka lo muntu, ubuka tento takhe, uyambuka, ubuka le character yakhe ukuthi bukhona yini uNkulunkulu kuye, ungaboni, uyabo? But angeke uthi wena uyakhonza then uNkulunkulu kuphindze kungabonakali, kufuna ukubonakalise. So that is why kufune silwele lokho. As much as we are all not perfect, but kufune silwele ekutheni nasikhonza sibonakalise kuNkulunkulu. Njengoba sisho naso futhi scripture ukuthi baningi labathi inkosi, inkosi, kodwa bayincosana bayowubona umbuso kaNkulunkulu, ngoba abantu abanakuconza, labanye badohisa abantu for the love of money, yabona, la inkonzweni bavule emabandla because bafuna ini? Bafuna imali. So that is why ngithi it differs or kuletha i-confusion to kubantu labaningi. That is why labanye abantu bagcine babone ngazuthi maybe ayisiliciniso lento ye-Christianity okanye lento yaNkulunkulu, ngoba i-Christianity into yaNkulunkulu, namfowethu. So I'm allowed ukuthi ngibe li-Christian ngalana ngibe inyanga? Ngibe sangoma? Eish, ungifaka ku spotlight nyalo. Okay. What I can say, my brother, is that kuba sangoma, sangoma kahle kahle ne Christianity, according to me, netimfundiso lengitithole la ngikhonza khona, it's almost the same thing, nedi differ kancane, uyabona? Why ngisho njalo? Sangoma sisebenza spiritual, isn't it? Mm, that's true. Ngaphandle nje kwaleti hlahla bese seba-deceive maybe labanye bantu ngato, letema magic, mara uNkulunkulu ngani tihlahla vele utendile ukuthi sitotinatha siphile. That is why you can see even the whites ne bathatha tihlahla bente ngato ama-medicine, bente ngato ama-pills. So ngila ubona khona ukuthi vele tihlahla ti-create for ukuthi sithi-consume ukuze sitophila in whatever lesihlushwa ngiko, angithi? Yabo, it's just that ukuthi sekufuneka ube naleyo knowledge leyo, yabo? But ke lokuba mehluko kancanyana ukuthi some of the sangomas babese basebenzisa imiphefumulo lengasekho in a bad way, ngila kucala khona buloyi. Because ibuloyi kahle kahle is not all about le mithi labayiphuphuthako, labayiphosako, labayenda in, but ngile miphefumulo lethunywako ukuba ihambe iyoyenda letinto lebayithume tona, ngoba mphefumulo. Iyanzinza each and every day leli engakayitholi indzawo. That is why thina nyalo la ngikhonza khona sithe kutosebentela mphefemulo wami mina nangibidwa lapha enkonzweni la ngisebenza la ngikhonza khona. Ngibidwa ukuthi, that is why sithunyiwe ukuthi siyofakazela labanye. Ngibidwa ukuthi ngitosebentela lisinziso lomphefemulo wami kunye nabakithi labangasekho. Kusho ukuthi bakithi labangasekho kufanele bathole licolo kuNkulunkulu ngami, ngemisebenzi yami, ngokuthi mina ngente kahle, sebona bayoxolelwa ngaleyo ndlela leyo. SeNkulunkulu wenta njani nakehlisa sibusiso, usehlisela kubo bokhokhomkhulu bami, then bona sebakhona kusehlisela okanye kusidlulisela kimi njengeprince yabo lengibacelele licolo kuNkulunkulu, ngoba bathi kumacala abo laba wenda basaphila nabo okanye basayimbethe lenyama, bengikunye nabo mina ngokwegazi. Yabona, ungichaza nyalo lo ubuya ngakhona, ngifuna uku-understanda nami. Tosi uma ngikhuluma naSomandla namvele kucala or the higher spirits, tosi ngimkhulumisa through bogogo? Ngathini na, uyamkhulumisa through bogogo okanye umkhulumisa straight, but lokusalako yini lekhona ne wena intethelelo uyicela kuNkulunkulu, uNkulunkulu kuphela lokhona ukuthi axolele wonke umuntu, ngoba khumbula bogogo omkhulu bethu nabo ngani baphila baba bahamba ngetindlela tabo letinye betingakaconzi. Yakhumbula ukuthi labanye bebabulalana, babulalelana tinkomo, babulalele babulalelana imihlaba or whatever, bafati or whatever reason le beyibenda ukuthi bangaphilisani kahle bona babodwana from back in the day. So meaning nabo banemacala abo. Ngibani lo umthetheleli wemacala uyi-one? Yebo, uNkulunkulu lokho ehle emhlabeni ngani ngendodana yakhe. So thine kwethu njengoba sisasenyameni, ngithi lesikhona ukuba siconnect naNkulunkulu ngekwetendo. Bona sekumele ukuthi bagibele kuphi la kithi isizukulwana sabo bayithole indzawo ngaphakathi kwethu. Kusho ukuthi bona baba kunye nathi nasenta lentando kaNkulunkulu njalo sebayaxolela. That is why bona balangatelela ukuba thine sente kahle ukuze bona baxolele kuNkulunkulu. So umuntu longamati uNkulunkulu uconnecta naye njani? Mina ngifuna mina ukuconnecta na namvela icala naNkulunkulu. Ngiconnecta naye njani? Kokucala nje wena, my brother, kufuna liqiniso because scripture lapha ku John 4 verse 22, yeah, if I'm not mistaken, siyasho ukuba uNkulunkulu kumele simkhonze ngokukamoya nangokweqiniso. So sekufuneke ulangatelele kube kufike loyo loyokumbulela liqiniso ngaNkulunkulu, ngoba baningi bantu labayokudeceive. Ungaya emasontweni but ungakhoni ukuconnecta naNkulunkulu still, because yabona amasonto maningi. That is why ubabona abantu bagcine bathi lokhu masondo, umuntu uya esontweni mara uphinde umbone lesondo lakhe alijaji, alikhulume kabi, alithuke futhi nasekale etshwaleni, uyibona, because meaning akakhoni ukuconnecta naNkulunkulu. Lenti uya lapha esontweni for the sake yokuthi iSunday athi ngiyoraba tona and angazi nokuthi tona utira kanjani, yebo. So kahle kahle uze uconnect naNkulunkulu kufuneka umbuleleke uNkulunkulu ungokukamoya. So kufuna umthandaze lokwacobocobo ukuba afike nasemaphushweni ulele, aphindze akubonise, ube nemibono, yebo, okanye akumbulele ngabo baprofeti bakhe, ngoba vele wasiniketa abapostoli kunye nabaprofeti ukuba batokhona ukuthi basiguide, basifundzise, basimbulele, ngoba yona incwadi iyodwana. So hayi, my brother, le ncwadi leya idzinga mcondzisi, ingakudeceive, ingakulahla iBhayibheli iyodwana. Nami bengiyifunza back. In the day before ngibuyele esontweni bengingayivisisi. That is why bengingakhoni. Beyikhona ya oledi lapha endlini, kumbe yagcina ithathwa ngibani, I don't know, because bengingayivisisi. Nangitifundzela yona ngingedwana up until ngifunzelwa yona, ngimbulelwa yona, ngoba incwadi idzinga ukuthi ihlatiywe. Uyabona? Ngoba wena ungasifunza le scripture njengoba sinjalo, but le scripture, ngikubekisele nje ngale scripture lapha kuGenesis 2 verse 5, la uNkulunkulu bathini? Bathi bekungakabikho khona sihlahla, ngoba uNkulunkulu wayengakayinisi imvula, kunganamlimi, yabo. Ngilapho uNkulunkulu yena yenta kanjani? Athatha khona uthuli lomhlabathi, abumba uAdam. Abumba umuntu lokhu, wamniketa ligama wathi ngi-Adam, wamphefumulela ngomoya wakhe wokuphila, yabo. Labanye abantu bathi Adam umuntu wokucala, but according to scripture, nawusifunza umbuleleka, Adam is not the first man, kodwa na Adam ingceku yokucala kaNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu umuntu wokucala wamdala lapha kuGenesis 1 verse 26, and akazange wadala umuntu munye, wabadala owesilisa nowesifazane, waphinde wababusisa wathi, "Zalanani nande, nigcwalise isihlabathi solwandle." So ku-Adam bese kamdala ekubeni amcoze yena uNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu kwamvisa buhlungu nasekamdalile umuntu ne ukuba umuntu akamati uNkulunkulu, akamati yena, ngoba i-interaction yabo babodwana baphila bulwane, kanye yena ubaniketile mandla kuko konke lakakudalile nakuto tonke tilwane. Sengilapho sekaphefumulela Adam, sho ukuthi kahle kahle bekamfundzisa ku-Adam, waba inceku yakhe yokucala, but nayo le yahamba yangagcini imithetho le bekayimnikete wona ukuba ayende lapha ensimini yakhe le bekambeke kuyo. Lomunye angatibuta ukuthi insimi yini, but sekufuna abuye lapha enkonzweni yami atochazeleka kahle. Mangikhula, besikhula sathi ukuthi umntwana uchamba kupraying, yabo. So nayi neBhayibheli ngiyalisitshela ukuthi kuyabunjwa, mara masohleli nawo phela ngani nawo kuloso lesileji cobo cobo ukuthi khona vele umuntu angabumba umuntu, vele ambumbe umuntu nje, abumbeke umuntu, hhayi ukuthi kwendeka lento leyo ukuthi bathi abantu abadala bathi, "Hayi, mntwana ngimthole kolobrain." You understand? Ngani sesibuya kwale logic? Yes. No, khumbula kubumba, yabona, asi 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 asibuye sikuthathe nje sikubeke literal. Uyabona na uthatha libumba lakho, ufuna kubumba whatever loko uyibumbako, uyimolda ngalento until ibe according to that shape lofuna ukuthi ibumbeke or ibe ngiyo. So kubumba kahle kahle kufana nalekhathi ufundzisa, ngibekise njengathishela esikolweni. Yebo, ngiyakuva. Thishela mntwana uyamfundzisa, amolde up until ashapeke to leli yena lakafuna yena abe ngakhona. Afuna abe ngakhona. Oh. So naNkulunkulu nakabumba Adam, yeva bathi wambumba ngithi wathatha uthuli lomhlabathi. Uthuli lomhlabathi, ey, ungalifananisa nje, uyabo, i-dust. Li-dust phela. That is why nawungena ngala English bathi wathatha i-dust wafoma a man ngayo. Ithuli lenhlabathi nasingazithatha siyifananise nemuntu, kusho ukuthi wathatha umuntu nje le ungambuka wena uthi, "Ah, lo muntu uyangamtshelana, akasingilutho." uNkulunkulu ufuna labantu labanjalo, yabo. So ufundzisa bona Ngiyakuva. Ukuthi bamconze. So bekambumba ngetimfundziso. That is why ngithi Adam muntu lo bekakhona. That is why bekunebantu before Adam. Ya no, ngiyacala kuva umuntu ayibeka le uyibeka ngakhona. Hey, bantu bahlale bayibalekele le question. Yabona, that's why, yabona, mase uhamba, the more uhamba, the more nalelwati yabo uba nayo. Hey, umuntu ezinawe uthi bantu abaningi laba labamukele Christ, laba basindiswa ba ma Christian whatsoever. If you start questioning them, bayalwa ngathi ma politicians. Yes. Abafuna uquestion. Manje ayihambi kahle le ndlela more question. You understand? Ngamane lethi ukuthi hey, angikwati, but ungali. Hey, people, they are fighting, my brother. Hey, people are fighting. Why kanti mama fight? No, kungaconzi wena bra wami, lengingakutshela kona, because Nami ngiloko lo bekungenda ukuthi maybe ngingayitholi early salvation yami, yabona, because nami bengiba na those questions. Bengibabuta even nabo pastor. Mina I wasn't afraid kubuta even na pastor ukuthi manje ngani lana kuGenesis uthi Genesis ekucaleni uNkulunkulu wadala uzulu nomhlaba, umhlaba wawumbozwe ngamanzi, umoya waNkulunkulu wehla wenyuka phezu kwamanzi, uNkulunkulu wathi makube khona ukukhanya. Sengiyambuta lo mfundisi ukuthi manje ngibani lo beka observe uNkulunkulu lekhathi? That's true. And yonke le nto leyo. Yeah, and lama processes according to the way alayeleke ngakhona in the Bible. So bengingakhoni ukuthola i-answer, my brother, yabo. Le kulabafundisi abaningi nebantu abaningi, that is why bengingayi vele nasesontweni, ngoba bebangiphendula abanye bebakwata njengoba usho. Personal. But ngathi ngiyafika la kule nkonzo yabapostoli abalishumi nambili kunye nabaprofethi, eyi, ngafika ngasithola sigcwalisekisa and ngaphinde ngasibona futhi, yabona, ngaconza, yabona, ngathi, "Oh man, nayi le nto le bengisolo ngiyifuna." That is why up until today Lapha. Ngilapha kule nkonzo, njengoba namuhla nami sengibe anointed njengoba sengiyideacon, uyabona, sengisukile kuba ngibrother. Kodwa dikhoni manje, hey, nema level, yabona, that's why singaye emasontweni, ngoba nema level laba bahlala ngala, laba bahlala ngala, laba bahlala ngala. Yeah, no, lapha enkonzweni yami kunema level. Nawufika lapha utofika ube i-testify ngani usafunza, yabo. Lapha sisesikolweni, njengoba Yesu Kristu vele bekafundisa abafundi bakhe. Kahle kahle esontweni lami akusi asisondi into lengingathi sengiyinakile, because ngiyile ku some of the churches, ne? Asisondi njengalamanye amasonto. Nasiya lapha siye esikolweni kahle kahle. Yeah, siye esikolweni, siye kofunza. Kusonda kwethu kula ngaphandle. Kahle kahle. Yeah. Kulabantu thina kufanele siye kulabantu. Nasiphuma lapha nje sithuma ukuthi siyetuke abantu, siyobafundzisa nathi lele sisuke sikufunzile. So na ufika lapha ufika kucala umtestify, sithi na usafika ufika uyitestify sase blank tekutofunza maybe up until 3 months, 4 months. Na ulamukela leli livi lobitwe ngalo ukuthi nawe ubuye utosebentela sindiso lomphefumulo wakho kunye nabakini, then sebese uya uyamukelwa lapha enkonzweni, yabona, sebese impostoli lophilako, yabona. Bapostoli abakefu, ngoba abapostoli solo bayiphasisa to generation to generation, yabona. Kufana njenge ngathi nasiphila, yabona, tinto sithi phasisa from generation to generation. So na the way kunjalo, postoli lophilako uyowehlisela umoya oyingcwele ngaphakathi kwakho, akunikeza igama elisha, so uba ngumzalwane, so uba ngubrother ngenkonzo yesilimi, yabo. But lokho batokufunza nasebalapha enkonzweni yabo. So uyamukelwa senjalo naso umzalwane. Nawufunza ufunza uyaphasa, njengami ngaphasa ngaba umzalwane nami, yabo, ngabe sengiyaphasa ngaba idikoni. Idikoni imshumayeli. Oh. Ya, yabona ukuthi nami sengila kule level yami. Kuze umfundisi makangekho, kumbe namhla simfundisa namhla live sitothunyelelwa ngo Ya, nginemalanga ami vele nami, ngoba thina kahle kahle sikhonza every day, Monday to Sunday. Oh, okay. Yeah. That is why siye esikolweni, njengasesikolweni baya every day. Kahle kahle, yabo. Lethe simane nje sibanjwe tinto tenyama, ngoba uyabona ukuthi la mhlabeni Tikhona vele. Tikhona, but sikhonza every day according to the Acts. Iyakutshela vele lapha kuzenzo ukuthi bapostoli bebenta njani, uyabona. Sikhonza every day. So shumayeli unemalanga akhe, njengaMonday, langa lami ezingumshumayeli, njenganamhla iWednesday, langa labawethu lapha eklasini lokungumpriest. Yeah. Langa la priest. Ngahamba sikhathi nami, yabo, ngende leli kufuneka ngikwende, ngoba kuba nema reports, yabo, lahambako each and every time. Ngiyakhona kuphasa ngibe ngipriest, khona kuphasa ngibe community elder, khona kuphasa ngibe district elder, khona kuphasa ngibe i-overseer, khona kuphasa ngibe yini, apostle. Akunakuthi ngoba wena la enkonzweni lapha ke, le nkonzo enkonza kuyo, ukuthi ya, ngoba wena le nkonzo lena mfundisi Noma ungubani, net as long you meet those requirements, net ngoba kufuneka ukuthi ube unemfati, yabona, because awubi ingceku unganamfati. Uyobakhokhela njani laba madoda lana bafati, ngoba batoletha ma-report phela kuwe njengemkhokheli wabo, uyobaluleka njani? Ngoba inkonzo kahle kahle icala kuphi? Icala endlini. Yabona? Ufuna ucale ulide endlini yakho. Endlini yakho. I-God's authority ihamba njalo, yabo, from man to wife to bantwana, and then seyiyaphuma, iyaspreada, iya ngaphandle. Oh, mako kakho sobuyini? No, wabuya katheni, my brother, njengoba ngisho ukuthi beka-preg vele. Same time ngaleso sikhathi akazange wahamba nethi ngoba ngim I was going through that phase, yabona, njengoba ubonile nakuposta. So yeah, siphila sonke lapha endlini. I'm sure kusele three more questions sesiyivala. What's the purpose wena esayidini lakho, njengoba uyibala lisondo, yini i-purpose yelisondo kahle kahle? Good question, my brother. I-one kimi i-purpose kusebentela lisindziso lomphefumulo wami kunye nabakithi labangasekho. Kahle kahle ukuthi ngithole livuko umphefumulo wami nase ngiphumela kule nyama le, uphindze uyithole indzawo lekuyinyama lephilako, ngoba umphefumulo ne awuhlali kule indzawo, my brother. Ngiyacaba ngase sikubonile umphefumulo noma ungendani, noma ngikubekisele nje nge-practical thing. Uyabona bayadakha netindumba, bathi indlu yabogogo, mara angeke nalenye ilanga wawuva mphefumulo lapha endumbeni. But uyowuva kuphi umphefumulo? Kuwe. Uyomuva tuke umuntu lolo naledludi, angithi? Yeah, so umphefumulo kahle kahle uhlala kuphi? Enyameni lephilako. So mina ngisebentela ukuba umphefumulo wami nasengiyishiya le nyama, ngoba lokwala mhlabeni kwesikhashana, man. Angisondeli ukuthi ngifuna kuba nemali okanye ngifuna kuba ngiphile kahle okanye abantu bangithande la. Yes, kuphila kahle vele ngiyafuna kuphila kahle, nayo imali ngiyayifuna. Awusuyakuphisa. No, sengizama kusho ukuthi the purpose, the real purpose yokusonda, yabo, okanye ukuthi mina ngiye enkonzweni, ukuba ukuthi nasengishiya le nyama, umphefumulo wami uyithole livuko, yabo. Ivuko lamboso. Yeah, njengaYesu Kristu, ungeke uyabona nje, ngoba ngisho ukuthi walithola livuko. That is why nanyalo solo sithini? Kristu, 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 ngoba umphefumulo wakhe wena njani? Wavuka, and uvukele kubani? Uvukele kithi. That is why naSawula ne lekhathi abulala abantu, naka-strike i-lightning endleleni yakhe lebeyiya, if I'm not mistaken, eDamascus, ngilawa kugucuka khona phela Sawula abangu-apostle Paul. Wathi weva livi limbuta ukuthi, "Sawula, Sawula, ungibulalelani na?" Jesu bese kafile, but because bekabulala abantu labe bahambisa livu la Kristu, sho ukuthi nawubulala Kristu wena, bantu labahambisa livu la Kristu, kusho ukuthi usuke ubulala uYesu Kristu ucobo lwakhe, ngoba uphila ngaphakathi kwalelo gazi. Yeah. So, yesithuna, what's the purpose of kuthandaza? Yini power yomthandazo? Uthandaza njani umuntu ongakwazi ukuthandaza? Uthandaza wena njani? Bheka etulu, bheka phasi, hlala phasi, wena njani? Ukhuluma ukuthi abantu bakuve bonke, because siyathandaza makusile, but asathi ukuthi sithandaza kahle. Leyo mbono wakho, angifuni omunye umuntu ma-comments athi uyagula lo okhulumayo, you understand? Yes. Yes, no, true. Wena, my brother, into lengingayisho nje ukuthi mina ngishito ngathi it's a good question lo ngibuta yona. Ungikhumbuta one of the disciples, I'm just not sure if it was James or somebody else, lo wabuta Yesu Kristu ukuthi kahle kahle thina nasithandaza sithandaze sithini? Wathi bathandaze bathini nangingabuta wena? Angazi, my brother. Mina I told you ukuthi mina iBhayibheli, iBhayibheli angiladi. Mara nomthandazo lo uyawati, ngoba siwuthandaze kakhulu etikolweni. My brother, mina Wathe uthini? "Baba wethu osezulwini, mayingcwelisa igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini," yabo. Lo mthandazo loya wafana chubeka phantshile ekugcineni. Wabatshela ukuthi bathandaze njalo, kodwana ngoba lo mbuso Sekufuna ukwazi ukuthi uyini umbuso kaNkulunkulu. Intando kaNkulunkulu iyini? Uthandaza njani? What is expected from you kuNkulunkulu? uNkulunkulu expecta ini from ku? Sengiloko lekufuna ukuthi umbuleleke kona wena mfowethu, uyabona? So ngicabanga ukuthi seyilahleka lapho, ngoba sonke siyamazi baba wethu khona nalapha encwadzini bayamthandaza nalabanye nalabanye, but ke in the meantime ngilokushiya nalo uYesu Kristu bambuta yena nabo bafundi bakhe ukuthi sithandaze sithini kahle kahle nasithandaza. Wabatshela ukuthi bathandaze baba wethu. Incwadi ikuphi kambe le? Ingeyikhohlwa kumbe Luke or Matthew. Yeah, la abafundisa khona lo mthandazo wababa wethu, but sekufuneka ngibule, but nabamfuna batongithola lapha Facebook, bayete lapha eklasini lami, bete sitofundzisana. Sitofunza. Yokugcina question. Yes. Why uNkulunkulu avumele Sathane ukuthi ehlele kubantu bakhe? Ente lento le distraction lentekayo. Hey, my brother, now you are cornering me. Yeah, nathi kokugcina sengiyayivala. Phela asikhumbule ukuthi Sathane ne mntwana kaNkulunkulu. Sathane mntwana kaNkulunkulu. I will make you a practical example. Uyathi ukuthi up until this day kunemuntu losolo ubulala abantu. Mara uyaphila, unemali. Nekucumbi emali. Kunebantu labanganamali. Labangabulali bantu, bayahlupheka, bayathandaza each and every day. It's the same thing naSathane. So Sathane bekuyingilosi kaNkulunkulu. Uyabo? So nanyalo umntwana kaNkulunkulu. So uNkulunkulu umuntu uyamthethelela up until uNkulunkulu nalenye licolo lelingapheli, leli non-stop. Leti ngoba into le buhlungu ukuthi ngale kwethuna akasekho. Uyabona? Ngale kwethuna akasekho. So umphefumulo wakho na ungakatholi intethelelo usambethele inyama. Then nasongale uyobukana nelaka lako konke lama deeds lowo bowenda la kule usambethele inyama. Njengoba ngisho ngithi umuntu uyabulala, rebhe ende konke, mara simbone thina ngalo muntu loyo aphila kahle, anetimoto takanokusho, hlala tuke mansion. Uyabona? Lomunye aphinze abe na 10 bafati lesinye isikhathi, uyabona? Athi u blessed. Do you regard that person as somebody who is blessed na ungati ma deeds akhe njengoba ngwabala? Yeah, ngani thina phela ukukhumbula ukuthi silanga ngokanyama. Ngokanyama sithi blessed. But the actual fact is lokwenyama kuyisithunzi sokukamoya. That is why into lebuhlungu kuba siconze ngalokhu kwamoya, ngoba kukamoya kungunaphakade. But okwenyama kwesikhashana. Yathi kwenyama kufana nanje, sengigcina kulokuphendula le question yakho. Kufana nalesikhathi ucashiwe lapha eDelta lapha ngicosha khona. Yeah, ngiyiphele le ndzaba yika-Delta. Awucashiwe lapha ngani kuba nema rules nema principle le company leyo fika ikunikete wona ukuthi usebenza ngawo lawo. Yabo? Sekuse kutiphatheni kwakho, uyabo? Ekutheni wena utiphethe njani la ekhampanini. But wonke umuntu losebenza lapha eDelta ufuna kuphuma ngani? Ngepension, angithi? Ngoba na uyophuma ngepension uyothola ini? Ma benefits. Benefits, yeah. Lesinye isikhathi baphinde bakwendele nani, bakwendele nephathi. Uyabona, bakubonge nema gift and so forth. But ngabe ungadiphathi kahle wena nabasilapha eDelta, awuthi udzakiwe. Wena uthi udzakiwe ne bafakele ukuha wena ukupompa laphana na ufika lapha egedeni uthi udzakiwe. Obvious vele bayokucosha ungakafiki and uyoluza tinto letiningi, uyabona? Angeke uwathole nalama benefits lekumele uwathole because wena ukakadiphathi kahle usalapha. So same as ekuphileni kwethu la enyameni. Kunjalo kwesikhashana, kuze thine siphume ngempesheni kumele ukuthi senenjani, sigcine umthetho kaNkuluNkulu, ngoba uNkulunkulu kahle kahle la emhlabeni usibitile ukuba sitosebenza, sisebentele lisindiso lomphefumulo wethu. That is why wena nami Asika-apply ukuba siphile, asikuthi hey Nkulunkulu, nyalo seyi-10 yami ukuba mina ngiphile. Sithi thuke nathi sesiphile, wayeva nawe ukuthi hey, nangu mina nkosana, naku ngiyaphila nami, nangu sifiso sengiyaphila, yabona? So sibitiwe kahle kahle, lethi sekufuneka ukuthi sithole ukuthi sibitelweni. Yeah, so ngilokho. So my brother, bakuthola kuphi bantu? Bakuthola njani? Bafuna isondo lakho? Mina ngiyatholakala, my brother, ku socials, kuma socials. NgimiSifiso Phiri lapha ku Facebook. I-TikTok angisayendi, mara ngikhona, nginayo i-account ngoba bese ingiphaphisa. Ngathi beyingiphaphisa before ngibuya ngalapha, ngenta nje tinto tami tokuphapha. Manje nyalo sengiyabona ukuthi sengikhulakhulile, yabona, sekufuneka ngibuye kahle. Then yeah, nakhona bangakhona ukuthi bangithole ngoba i-account yami isakhona. NgimFiligan RSA ku TikTok and then na Twitter ngikhona, Filigan RSA nakhona, as much as ngitotshintsha eventually. And then yeah, ngicabanga ukuthi bangangibamba lapho umuntu naseka serious, ngabe sesengiyaba provide with even my contact number. So isondo la usonda khona la bafuna ukuta likuphi? Isondo lethu li strategic. Okay. Oh, you don't just come nje. No. Ngize ngithi li strategic, yathi ukuthi linjani? Sisonda ngema sinema zone, sesiba nema class. Yabona izone, njengokuthi la ilikazi kuse zone C. Yeah, sine zone, sekuba nema class. Njenganyalo njengoba sila ilikazi, ngene good example. Sina ZB. Kune class eZB. Kune class la eMasambisane. Kune class eKhalphane. Kune class eStindile. Kune class eTendeleni. That is why ngithi esonweni lethu kusesikolweni. So lapho kunebantu labakhonzako kuleti ndzawo tonke lengitibalako. Sesiyahlangana, lisondo lethu liyamuva muva, esikhathini esiningi sibhukha amahholo, sesiyahlangana. So eyi, isondo lethu linema-program, eyi, lihlale linema-program vele, size sinekhalenda yethu yeminyaka wonke. Ya, ukuthi nyalo kwentiwa lokhu, nyalo kwentiwa lokhu, nyalo kwentiwa lokhu, nyalo kwentiwa lokhu. So yeah, but ke on a daily basis, kulama classes lengiwabalile la kulama zone, siyakhonza. Bakhonza nini, njani? Abafuna abalakanyamazane. Monday to Sunday ngo 7 to 8, only an hour, siyakufunza only an hour. Every day? Every day. Onke lamazone wabalaka? Onke lama classes lengiwabalaka, onke lama zone. Umuntu mhlambe ignorance, angikaze ngive lamasambisana. Yeah, because esonweni lethu noma siyi 3 4 Iyachubeka. Iyachubeka. Ngoba ngani sithe kutweni enjani, sithe kutofunza, just like nawuye kofunza ngani thishela uyakhona kufundzisa four abantu or even one umuntu, yebo, ngoba iyasho nencwadi, iyafakaza, ithi nani yoba yi-two, nibe yi-three, mina ngiyoba ngibe kulo munye wesi-four. So injalo wena, my brother. Ah, no, ngiyabonga. So beside business wise, bakuthola kuphi? What are you doing? Business wise, yo. Busy kakhulu. Yeah, kona kubusy. No, business wise, produce ama chicks for living. Chicks? Ma chicks, day old broiler chicks. What's that? Manjwele. Oh, okay. Abo Chickens. bhayizane, yeah. Even ema layers. So yeah, nginema incubators. I buy fertile eggs, ngiwa incubate and then ngithengise manjwele. Nginalo page nakhona ku Facebook, isibeka iThembi Hatchery. Se and then yeah, and also i-transport, ngihamba nge Kia K2 700, leli almost ifane nema H1, transporter whatever goods yebantu labafuna kuyi-transporter. Oh, okay. And also yeah, ikhampani yami iyarejista nalamanye ama-companies, yabo. And also kambe ngenda futhi. So, ah. Yeah, no, Uyashadisa. tiningi tinto leti letikhona lengitendako. Ya, siyajuba tshani, siyajuba tihlahla. Yeah, sinawo nje ma home light machine. So yeah, bantu nje bangasithinza, cishe si-flexible, sine-company lenta tinto letiningi, even construction, maintenance. So i-company yethu, yeah, iyasebenza nje kakhulu ngoba ngisebenzisana nebantu labaningi. Yeah. No, tusito ngisendela ama-details akho, ngani unama-pamphlet whatsoever efonini. Exactly. Khona kuyifaka uma ngifaka le podcast. No, I'll do that. Mate, So uma soyivala tuwe youth ungathini? Into lengingayi-advisa youth, ngingayiniketa nje livesi la Matthew 6 verse 33, where it says sifuna umbuso kaNkuluNkulu nokulunga kwawo kuqala, then konke thina lesikufunako siyawunikela, ngoba kungiko ukucala kuhlakanipha kwemuntu. Ufuna uwade exactly ukuthi uyini lo mbuso, ngoba ukhona lo mbuso, na utowufuna utowuthola, then konke lo lokufunako utokuthola. Ngoba nami before ngicabanga ukuthi ngihlakaniphile, but ngithe sengithola, sengicela ku-understand, sengifundziswa ngalo mbuso, ngabona ukuthi yes, I was so stupid. But ngiyaphinde ngathi no, bekumele ukuthi ngicale ngihambe la ukuze ngibe khona ku-differentiate, yabona, between lo mbuso kaNkulunkulu nalo. So ungasho njalo ke ukuthi ayifuni umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwayo kuqala, then konke lela abakufunako bakuthandazele, then bayonikedwa, ngeke baze banzinze, bayoniketwa. Oh, ngiyabonga, my brother. Kubonga mina, my brother. One love, ngokufaka ekhoneni. One love, not a problem.